Sanibonani emini namhlanje. Makhehla namakhehlakazi, bogogo nabomkhulu. Nina bedlozi, ngisho nabo bonke abantu isemasontweni kuphi na kuphi. Ngizothanda kakhulu ukunikeza inhlanganisela. Combination, it's a healing combination. Into efana nokuphalaza, Chatha, nomuthi esiubiza ubhidliza, ophuza uyobhidliza into owazidlayo noma owazidliswayo ngaphakathi kuwe. Le inhlanganyela okufanele isize entweni ezifana namadliso, izichitho ngaphakathi, izosiza kwinyongo, ngabana ama period pain, isinye, okuyisibeletho nje esiba nama disorders, ezinye izibeletho zikhafula ukungcola, esinye sibuhlungu nje asinanto esivezayo ephuma kuso njengokungcola. I-combination yethu ukukuvula unenzele umuthi esiubiza ubhidliza, uzodiliza konke nje okungaphakathi okungafanelekanga emzimbeni, bese sizoba nomuthi esiubiza ukuthi Phalaza, vomit, Gabha, lo owesithathu sithi Chatha, Speit. Kuyinhlanganisela nje etholakala la ukuvulwa yenza i-order yakho, ikakhulu sesidila nge-online. Uyangena emafonini wethu 073 037 3093. Uze kwenye futhi number uthi 063 8111178. Kuyinhlanganisela ezisiza kakhulu kuleyo ndawo. Ungazitholi nje ususe ngxakini yokuthi usufunwa ngabantu inkalakatha zemali ezingaka, usulatshwa amadliso, iyabhidliza iyakhipha nje konke okungasikho okufanele kube kuwe njengomuntu. Ngiyabonga, hiyo ke lenhlanganisela yethu. Kanti ke umuntu usungakwazi ukuthi uthole ubhidliza eyedwa usebenzise this time, uthole uphalaza, vomit, Gabha usebenzise esikhathi esilandelayo, uzothola futhi Chatha, Speit usuhlangabeza usebenzise kwesinye isikhathi. Kanti ke ungayisebenzisa lenhlanganisela iyonke ngokwesikhathi esisodwa to achieve greater results. Ngiyabonga.